ingihlupha lento yokusonda lapho sasisonda khona umbaba lo waye esondisa ngomfundisa ngekho ethanda inqawe pipe athi mase zongenisa inkonzo athi ukuphuma kancane ayodonsa adonse shume istimela abese-ke iqonqotha inqawe yakhe abese ifaka futhi la kukhaso kondayo yayingikhuba nje leyo asibhemi thina lo baba uyabhema yayincika nje leyo ukuthi ungasokwenze njani sizingane kuthiwa siye esontweni baba lo hayi yena ukhululekile nje ngangisebenza ngcono uma ngabe ngihamba neyoni unike uma ngihamba neyoni kokwa ngconywana hayi ngoba ikhona into ekhona engathi yanyaka futhwana no lapha neyo nemove ekhona kwakusokhona ngigcina ngisiyoni na ngisho kwakuba ngcono uma ngihamba neyona nje hayi uNkulunkulu kanti uyangilungiselela indlela yami engizoyihamba ngiyathanda ukutholisha le ndawana yokuthi ngingene kanjani emsebenzini wenkosi mina ngingene njengoTimothy nanganayo indaba kaTimothy ezenzweni chapter 16 mayifika uPaulos laphana ebandleni efika kubazalwane abazalwane bancoma uTimothy uPaulos emva kuba sebemncomile basho uPaulos wathi-ke umfana ngathi ngifuna ukuhamba naye ngizamda umchazela ukuthi ngangena kanjani umpostoli wafika lapha edini bamxoxela wakuse ukuba umkhize owayesomfundisi wami wazi namadoda amakhulu akhona la sasikhonza khona sasino Fred Shabalala obhuti bami abadala wafika uqeda laphana elidula laphana wasibona-ke bamxoxela-ke ngami nomunye umfana sasebabili unfortunately yena washesha wahamba wayezulwini washesha too much kwakuyisikhathi sakhe ngiyabona basincoma uqeda wahamba kangasho lutho wathumela incwadi wathi ngifuna nihambe niyofunda iBhayibheli. Okay. Kimina ngangazi lo ukuthi njoba kukhona kodwa kukhulunywa la ngangihlupheka nje ukukhonza kwethu kongayi indawo kokusonto yayingikhuba nje lento ngiyambhalela ubabheke incwadi angazi ngisuke ngithi hayi baba awungikhazele mina mhlambe ngizoba nawo ingane ukuthi lento esiyenzayo yimpela lokukhonza kwethu lempela ngabe sesifike khona impela sesibambe ngalo impela nje impela mfundi sasimfunda-ke iBhayibheli sasilala ku ilento yasenza sikhule masinyane nokuthi umoya ngcwele ashesha asehlele sasifunda iBhayibheli
lokho kwasisiza ke manje kwembuleke into eningi lapha ngithi mina no baba awungichazele baba wami othandekayo yiko lo Ngibonakali le nto. sesiqedile njalo umuntu omdala ngabonke umfana uyahlupheka lo mfana sengikhohle ipoeme engayikhowutha ngithenge ibhekele yancwadi emsebayithatha ke labo bancane bahamba nayo ebengizoyifunda ngiyivula ngikhumbule i-quotation engayenza ekhuluma ngokuthi umuntu wakweza umuntu omdala ukuthi ikhuluma ukuthi umuntu kungaba ngcono kanjani ngaba kuhle kanjani uma umuntu efa emelene nezitha zekhaya lakhe something like that sengikhohliwe nje ngicabanga sasifunda noma kwa JC noma abdayo poem le manje sengikhohliwe kahle manje ngisawazi relate ngakhotha leyo and that was burning in me ukuthi senzani lapha. Are we doing the right thing? Are we facing izimo ngendlela efaneleyo? Are we facing the enemy ngendlela efaneleyo? Umuntu omdala athi ngosasebancane wasithatha wasifaka esikoleni. Ngiba ngishilo lapha ngathi mhlawumbe wayethemba ukuthi sokuya sesingcwelane. Ayesihamba ke sawufunda iBhayibheli. It is true, Leah first, Leah quest, eyayikhona angiyitholanga lapha naSusudu ayihlangabezwanga. It is true ukuthi umuntu learned a lot of things ekufundeni iBhayibheli nje. Masasingalazi ukufunda kanjani iBhayibheli, understand indlela zokufunda iBhayibheli. Kodwa leyanto engayazi igama layo. Amen. Leyanto engayazi igama layo eyenza ukuba sesikhonze saqeda engathi asaqala. Seshumayela umfundisi wami wazwajuluka abamanzi balede uqala abafundisi bebekushuna abamanzi balede balahla amabhansi amabhanti. Kuyasunyayelwa nangoku. But aseneli. Hey. Yona leyo nto ke umuntu usizakale kamuva nje ngokuya kwendlela uNkulunkulu esisiza esivelele ngoba sasinabantu abadala abathandaza abasifuna ukuthandaza. Then umuntu wafunda ukuthandaza ufuna ukudla sizile ukudla kodwa nakona sizila kabi singafundiswa ngamuntu uzilwa kanjani ukudla. Yabo ukwenza izinto ngoba uzokuthoka kuyenziwa wenze nje kodwa ke ama benefits alo kwenza kwakho ngawathola because awukho umuntu okufundisayo kahle. uNkulunkulu wasenzela umusa tema siphuma ke esikoleni. I was still very hungry. I felt empty. Sengipasile. Felt empty. Bathi abanye bejabule sesipasile ngathi mina ngapasa. Yeah. Ngipase nodwa. Ngahlonipha ubaba mayitha sambe naye. Sivuselele ngahlonipha umuntu omdala ngoba ngalalela ngihamba njalo njengoTimothy ngihamba naye
Okay. Igabhuka endleleni. Oh. Indaba yami. uNkulunkulu esesihambele. Sihambele saye emaMpontweni, senze imvuselo khona, sasunyezwa umoya, itende lethu laqashuka ladabuka phelathi ngiya. Bafuna sisuke sihambe lapho sashiya singasenzanga lutho. Sagcina siyeqawukeni nje kuphela komfulu. La sathola khona sahlatshiswa khona sange siyitholi inyama. Ngeke umpondo lapho uma ungayihlinzelanga wena uyayithola. Akuhlinzanga thina kwahlinza bona yaqutha Kaphela sibayo. sihamba singasayiphethe inyama. Mhlawumbe baba wena hamba iphethele wayengaphakathi lesasindaba siyithola inyama. Sahamba ke sayimonti towards the end of the year njengoba abantu lasihlangana khona. Okay. Sayimonti convention sasesiphuma kwenziwa imvuselelo eziphunzana eDiphini senza imvuselelo. Saqala lapho khona into eyenzeka la. Yeah. One afternoon, Sunday afternoon, banginika nami plan ngathi awunamthemba ngeplan bafethu. Njengoba sasingabafana sesingabafana. Ngangisindwe isihluthi ngisenenwele hayi ngoba ngiyibandla nje. Ngisindwe inwele lapha ikhanda lingisinda ngisoyinenwele babethu abangiyantilesha. Banginika ngase ngeni enkozo kwakhona udate iphuthuma sasinodate iphuthuma lapha. uNkulunkulu ngigilela imali ngashumayela udate wagijima zungezithende nje Wasiyam. wagijima zungezithende wagijima zungezithende namuntu omdala ezungezithende nje uNkulunkulu wasenze kwathi phinzi. Yo. Wasiyam. Yo. Aw. Ngiyanombola kukhona into ekhona la. Yeah. Yaqala. Yo. Kuyiqiniso ukuthi ebushumayeleni kwami angijwayele ukubiza abantu ukuthi beze ngaphambili. Oh. Ngoba nawe mawushumayela ungibiza ukuthi angize ngidandazele abantu ade bashumayeza nginenkinga nalo. Nginenkinga ba angisho bakhona bashumayela. Ayondilula. Nginenkinga umzoshumayela ujulube mina ngihleli phansi lapha. Ujulube masite abantu masebesabela ebese ubajujela kumina. Kade ngihleli phansi. Yo. Sure. Kadela indaba yakhe. Yo. Kadela into yakho eqalile. Bezwe wena abantu. Manje ngithini mina kulabantu? Yo. Hayi ngisho njalo. Ngisho ukuthi ke wasuka lapho from that time onwards. Wakhonto eqhumayo nje manje. At times bengithi ngishumayela abantu bafuna ukumbulalela epulpit. Huh? Basuke bonke bezela kumina ngimangali kwezenjani manje base sekudlame yini inkosi wethu.
One time ngalandela ubamkhize lapha kwamasho enkanyiso sisenkonzweni yabantu abasha wathi kahle ningambulali besa uyabona ke manje yakhula lento amen sengithe yami into ikhule kanjalo angizange ngifuna ukungena sefundisini na apply lutho mntanami ngayithathela nje umpostoli ebona lo wakubonayo hey sahamba njalo sasebenza hayi njengalomunye wathi mina ngayithandela ubaba lo ombiza ngesibongo sakhe ubaba uBheka wathi ngayithandela nje ubaba ngathi indoda engasebenza nawo le mina ngibonanga lo ngoba ngangafuna ukusebenza esontweni ngangafuna ukuba umfundisi never dreamt ukuthi ngiyoba umfundisi yiko ke sisebenze kalula nje ngoba ke bese ngebona abafundisi amen bese ngebona abafundisi ambe kuhamba ke sabe bafundisi manje ungambizi ngomfundisi umzalwane uyakhubeka hayi uyakhubeka my title manje asibongeke bantu abami ubumthembi ugcinile asibongeke bantu abami nenze lento inenzile kodwa ke enough about inkomondo sezwana enough ufuna uvela uJesu abantu bayathanda baphakanyiswe benyuswe uma mina ngiyevaluate into yonke engiyenzayo ayikho engiyenzile uma ngihlehla nje ngefana mina ngikhuluma nami ngixoxa yami indaba ngiyixoxa ngisixoxa nomphefumulo wami ayikho into engiyenzile okunye kuyangimangalisa ukuthi kwenzeka through me kuyangimangalisa kukhomba khona uNkulunkulu is at work now ngisho ukuthi ke asibonge kakhulu ukulalela uNkulunkulu uma ekhuluma nani anoqhubeka nilalele uma uNkulunkulu ekhuluma nani nithuma nenza izinto don't be late ngoba ubulate bomuntu ethunywe uNkulunkulu une disaster ubulate bomuntu ethunywe uNkulunkulu bayenza into uzala ama disaster ebese ke kuyonakala izinto eziningi ngisho ukuthi ke mina ngangena kanjalo ke emsebenzini lapha angizange angazi nokuthi credential ngayithola nina ngazi ngiqinisile ukuthi ngayithola ni credential angazi ngabona senginikwa nje yebo sekuyicredential njalo okay ngoba wayekhona ubaba yeah So. izinto zazezobani ebaza abantu abakuthi ufanele lo akafanele lo yeah uyaqualify lo akaqualify lo kuphela leso sikhathi esokubuka sokuba kube khona njalo kube khona leso simo njengaleso isikhathi sobaba se-fatherhood abakwazi ukubona ukuthi lo muntu uyaqualify noma esethe ufuna ukushumayela kodwa bese ke acheck ufaka isikalini abonakala ukuthi uyaphasa akusekho ke lokho manje abantu bonke baba ngabashumayeli bonke abantu bayashumayela siyababongela siyababonga afike kahle imbiwe umbethe ndwetse
ezinye izinto angisezukukhuluma njengoba bengicabanga ukuthi ngizokhuluma njengoba nganginike iprogram. Angisezukukhuluma. Ezinye izinto sazibhala lapha nokuthithila. La. Lezi ababezifuna ngizikhulumela lapha sazibhala la nothithila. So ngaba nje ukuthi ngikhuluma into ekudala yaqala ukukhuluma ikhona la angilinganise bese ngizokhuluma ke ibimbuso ukuthi sophuma la sishiyela wena baba suyikhavile baba Kodwa uzayidlulisa la mibuzo. Usayikhavile. engishiyela nishiyela mina iphi ngoba ingakunina Angishuzayifunda. yeah ukhona izinto lapho siyibhalela lapha ngalezi zinto ababethe angisikhulume ngicela ukungabe ngisakhuluma ngazo ngoba ilanga lishonile soze sisale sibe bahlanu abazalwane sebehambile uma usifuna zikhona kule ncwadi okay Uzamnika. Bawuthini yabo. yeah angibeka nje kuthiwa la ama-divine what divine signs or wonders that remain interest in your memory after so many years in ministry. Angisiye umuntu mhlawumbe owenza ofana nabanye abantu ngendlela ekwenzeka ngayo kumina. uNkulunkulu ungisebenzisa ngendlela oba ngimphathe into others ebesebenza hayi kwenzeni wenza ukuthi ngithi imphathi and then labo bese beyenza asinikwe ngokufana. Yeah. Mina ngeke ngikunike i-miracles ezenzeka kuMina. Sezwa? I'm frank. Kodwa abazalwane abathile esixhumene nabo sisebenza nabo siministerisha kuwona babonakala besetshenziswa uNkulunkulu in many ways ngenxa yeimpartation. Yeah. Okwami it's more spiritual ngendlela yokuthi when I minister imiphumela ye-ministry yezwi kaNkulunkulu ngiphethwe nguMoya Ingcwele nizala izinto la akulala emva kuba sesibuyile eMonti lo moya omnyama webhojana emuva ngiphuwa kuyisi sibuye eMonti umoya ubaba ubheke buye phesheya uMoya Ingcwele athi uNkulunkulu azobuyisela ibandla kuMoya Ingcwele. Abanye bethu bayibamba leyo nto bayizwa yembuleka and when we came back sasokwenza lokho ukubuyisela ibandla kuthi Moya Ingcwele. ngalesi sikhathi ngangisesitedvile eMnambithi ngaqala inkonzo-ke sesibuya khona lena-ke ku-convention Monti. eMonti qala inkonzo lapha
ngabavuse ekuseni abazalwane ovivi kaMagadaleni ngathi abeze sothandasa Ja. ufuna ukubona le nto izosebenza yini babuya sahlangana kwababa wakho omkhulu uMavimbela wayenomzi yena ongathi ungcono lapha na uvulekile sahlangana uMavimbela ekuseni ngo-5 ngithi-ke bazalwane-ke anoza senigezile nagqoka nayi-perfume nenza yonke into ukuze uma kushaya isikhathi sakho sokuhamba emsebenzini ungabuzi egazini nasenyameni uma usisa uthatha handbag yakho uhambe emsebenzini sakwenza-ke lokho sangena sathandaza sazile ukuthi sathandaza sazile ukuthi sathandaza sazile ukuthi safundiswe kwaqala kwenzela izinto lapho phakathi kwabazalwane. Number 1, behlelwa ngumoya ingcwele ngoba akwenzeki lutho uma engakafiki umoya ingcwele noma ngamthanda kanjani uJesu behlelwa ngumoya kaNkulunkulu baqala bakhuluma ngezilimi babolofita baqala umshizilimi into engaziwa ngisho ngodala ejudeni baqala manje operate izipho for instance the gifts of healings kukhona ngo-1962 babe inkozi yabashayisa sobantu abantwana basemnambithi beza ngetruck wathi lo driver wabesebehambise basemakhaya ngoba balimaza abanye bafa abanye bephuka obufohla. Hayibo. One of wabantomazana wayelimele lapho uTrifina waba nesicwazi esingapheli eqakaleni lapho iqaka lakhe lalidla. Hayibo. Odokotela bangakwazi ukumelana engaphili sithe silapha nenkozweni kusihlwa one evening zibuya baba wakho umdala uChambers weza kule ntombazana walula isandla kanje Yeah. waqonda onyaweni la akangaphatha unyawo wabeka isandla phambi konyawo kwaqhuma amathambo lapha eqaleni abuye amathambo abuye le ndawo ya I enjoy that ubona uNkulunkulu wesimisa abantu kanjalo kungabi yimini ukuthi istadium Zingabe istadium main act, you have main act. Yeah. Episcope, main act aí para episcope. Não me achei isso aí muito. Ya fogo, gato. Ya pig, que mas ali ya pila, ya toma pela pessoa, toma pila. Kunga amathambo enesikhathi. 62 belimala. Mina ngifika ngabo 69 lapha kuzena. Lapha eMnambithi. Now, ukuthe kusenjalo kwafika intombazana lapha ivakashile khona lapha ngoMavimbela. Kanti iyathwasa. Uthe mangena uChambers ekameleni. Amademona ambona. Aphuma ngamafastela. Azakayithinki leyo ntombazana. Now, ezinye zezinto lezi zakho ukuthi uNkulunkulu zetwork nokunye okwenzeke phakathi kwabazalwane
So ngisho ukuthi ziningi izinto uNkulunkulu azenzile ezikhomba ipresence yakhe phakathi kwethu. Bathi ngabe successfully. Ubani ukutshela ukuthi ngabe successful? Uyacabangela. Yeah, ukuphumelela kwami. Angilinganisa ngihlehla kancane siselula. Sifike lapho abantu abasha bengabaningi enkonzweni. Bembalwa. Ngakhutshwa omunye umfundisi. Mayekhuluma ebandleni lapho ayishumayela khona. Ekhuluma ngabantu abasha ngikhona nami. Wathi angikhuluma ngalezi zinto eziwanjalo. Ekhuluma ngabantu abasha. Izinto eziwanjalo, ngikhuluma ngabantu abadala. Angibazi noba zoba sekhona nonyaka zawo lapho. Nami ngikhona. Ngizomdelisa lo mkhulu. Uzobona nganto yamehlo umfana ephila impilo enqobayo. Izinto zikhona ezithatha abantu abasha. Yangenza ngani olaka leyo nto kanti sikhonze nje abanye abasiboni siyakholwa ngempela. Yehlupa kabilona. Ukuthi kube khona abantu abanye babazi babafundisi bengazange bengena experience ukuthi umuntu omusha uyathini. Agcine inkosi. Aphila aphumelele izinto zakhe zihamba kahle zonke. Leyo nto ke it's one of the things esangenza ukuthi noma ngabe ngilingwa kangakanani I will never bow down to any temptation. Noma sebe angilinganise kukhona abanye ababexabana lapha abafowethu befuna uba ngingene ekuxabaneni kwabo. Abazalwane bahlupha. Ngafuna uxabana bazwani babangiyigundla. Ngase ngibadinga uma bathanda bobabili futhi. Praise the Lord. Sebesezulwini mayibonge Nkosi. Bobabili sebesekhaya. Now mabe phambana omunye obhongoza ufuna ungakhulumi nalo nomunye. Ngoba yena akakhulumi naye. Ngathi lo bhuti lo ngizomdelisa ingane. Ucabanga ukuthi uzongenza umuntu ocisha belikholo ngilikholo ngempela mina. Ngabakhulumisa kwabili baze bakhulumisana. Kuyafuneka into okholwa yiyo uyimele. That's so true. Uthi ukhuluma nesenior yakho. Ukhuluma nobhuti omdala. Ukhuluma nomfundisi. Umfundisi nawo mayilima angalingelwa kuwe. Mayilima, hayi, awe mana lapha. Stand aloof. Azi nje ukuthi wena mawusuthe uno. Hayi. Kwakusiza lokho you create isimo sokuthi ukwazi ukumelana nezinto. So ngisho ukuthi ke akukho izinto engakanani enginayo akona ukuthandaza kakhulu. Kukhona abantu beqeda ukuthandaza bethi bezile bawe. Asemathanjana amehletshone phakathi. Umoya eseshona le futhi umoya enhlanhlatha. No umusa kaNkulunkulu. Uthini wifi walapha?
uthi uPaulos uyasifundisa ukudela okuncane. We must understand the grace was God. Siyanqoba uthiwa bamnqobile ngegazi lewaza. Khuluma ngoJesu. Inkosi manibusise. Amen. Uthi mbuzo, what should young pastors of this generation do to sustain the rhythm of few seasoned pastors around who still uphold original gospel pleasing? Number one, uzalwa ubani? Uzalwa ubani? Ukhamba lufuzeni, injalo iphumaphi, isiZulu weleso, bazonichazela nini ningasazi isiZulu. Ukhondolo lubalulekile. Silapha nje sonke lapha sinokhondolo lala sizalwa khona. Imikhuhlane yakithi ihamba nami iziphumele kubantu abami, iphumele nakubazulu bami. Imikhuhlane engayithola kulawa abangizalayo. Now, uhluphekile uma uzalwa ngomuntu onemikhuhlane naye, ngoba imikhuhlane yakhe uzophuma nayo. Fuze lo muntu okuzalayo, number one lo, ukuze uphumelele, select abantu oxhumana nabo. Ungaxhumani noma nobani. Once wabona lo uyaxhuka, kade asinze kodwa uyaxhuka, suke eceleni kwakhe. Ngiyakutshela impela wesini sisinde kanjalo ba kukhona abesihamba nabo abaxhugayo. Wabona le mambane izongilimaza, izongthelela ngokhuvethe, izongithela ngomkhuhlane, ebese uyamonyuka. Withdraw from people abanesimo sokumkhonza uNkulunkulu kodwa ngempilo zabo waphika amandla kaNkulunkulu. Angizange ngibe nomngane lapha esontweni. Angikaze ngibe nomngane. Yona sezweni angizange ngibe nomngane. Namanje la enkosini anginawo umngane wami uthi uPhuzu Fred. Abeke nesinomngane azange sibe nabantu okuthiwa sizwane nefamily yabo bantu mhlawumbe siyodla amaphathi. Awuziyazi leyo nto. Ngoba izinto zonakala lapha ko-friend. They are all brothers and sisters. Bonke bayalingana. Masihleli nabo, they are all equal, ngibathanda ngokufanayo, ngibamkela ngokufanayo, so that ngingakwazi ukuthi ngihlushwe indaba ukuthi kukhulume nosibani bani. Lalela mtadisha abantu, umuntu onezinto ongazi-understand, uma wehluleka umconfronta, suka kuye. If you fail to confront that person, mhlambe uyamsaba, withdraw. Uzokusiza lo ukuthi ke bathi birds of the same feather flock together. Yeah. Balekela ukuba nabangani esontweni. Hayi. Ngoba imgrupani yahlupha.
ukududana. Gender discriminating practice is rife in some sectors of the body, which sees women discriminated to serve ministries, preaching, teaching, etc. In the fivefold ministry, what can be done to address these misconceptions? Discrimination yobulili iyahlupha kakhulu. Uyangithi basho obani labanifundisayo, obani othisha benu. uPaul masifunda iBhayibheli liyasifundisa angiyincwadi neyiqalo. Let me go to the book of Genesis. uNkulunkulu edala umuntu, let us make man in our image. Let us make man. Bese kuthiwa ke he made them both male and female. All right. Now uma ebanika ke ama duties abo uthi bazobe bebusa bobangaki. They must have dominion together. Siyamzana. Ngamanye amagama uma siyibhude ekuqaleni laphana singena emshadweni ngathi nje labashadile ukuthi owesilisa ungcono kunowesifazane siyibhude sayiqeda ngoba umkame akase ukuba upartner wami okanye icolleague yami ekhonzeni uNkulunkulu okanye co-worker in the ministry of the Lord ngoba she is a woman. By the way, uNkulunkulu esenzo Adam esenzo Eva wamqala phansi? No. Ubani wamqala phansi? Adam. Uma ebumba uNkulunkulu ebumba uAdam wabumba noEva umfakana. He created them both at the same time. Uhamba uAdam kubiza imfene ngemfene umathandazana amakhonde ngamakhonde babo bobabili noEva. Man, she's not visible. Kodwa bakwenza bobangaki? Niyakholwa kodwa lo. She was there in the naming of izilwane nayo ne-vegetation ebizwa ngamagama ayo babe bobabili ngoba uNkulunkulu maye edala owesilisa nowesifazane wabadala kanye kanye. It was a matter of time ukuthi uNkulunkulu amveze uEva in the nick of time. Mayesebona ukuthi now it's time ukuthi lendoda ithole ukusizakala manje kube khona umuntu oyisizayo waseliveza uEva komthatha umkhipha la kuyena ngoba uthi uPaulo say in Christ sezwa kuma Galatians 3:28 in Christ akho silisa akho sifazana akho mbabharo akho msindikayo akho bond no free in Christ. Ikhona le ndaba ayikhulumayo efundisa ngokuhlalisana kwabantu abashadileyo ukuthi kufuneka amadoda athande omkawo in the same degree that Christ loved the church. Ikhona le ndawo ethi abasifazana abashadile abathobela amadoda awo sengathi kuyingozi. Lezinto ziyathengana. A woman will never be able to humble herself endodeni uhlanya. You make it impossible for the woman to humble herself. Yeah, that's true. Nendoda kulikhulu ukuthanda unkosikazi owuhlanga. Uyangena bendini hayi
Wenze nawo lo. Inkosi yase othi ungena bekumemeza. Wejabulani. Uyabona ke nawe ekwazikwalikuni like. Funda isikole esinzima. Now ngizama lokhu uthi ke utheke ngenxa yeculture. Into yabantu lena ukuthi wesifazane is lower than men. Niyangizwa? Into yobani? Akusiye kabani? kaNkulunkulu. uNkulunkulu wathi senze bobabili bafuze babi. So ngisho ukuthi ke usafuna ukufundiswa ke bafundisi ake niyoqaqa ibhalo. Ngichaze kahle importance yomuntu wesilisa nowesifazane be together serving God. For instance, isiphiwo sikamoya asinikwa amadoda. Amen. Isiphiwo sikamoya sinikwani? Sinikwa ibandla. Ibandla liyini? Ngemphendule. Liyini ibandla? It is made up of males and females. Aliki ibandla lamadoda la kubona amaSulumane la. EmaSulumane namadoda sonke awodwa lapho nabafana bawo. Amakhosikazi asaya nengane amantombazane ekhaya sonke nazo. So kufuneka leyo ilungise. It's not proper ukuthi kube khona discrimination because you are a woman. God is no respecter of men. Yeah. uNkulunkulu akakhethi lo akasibe uNkulunkulu akasibuki ngegender. Amen. Indaba yegender ayisebenzisi. Uma besebenzisa indaba yegender ngabe kubukhulu kakhulu. Kodwa ngoba uNkulunkulu uyasinika ithuba lokuba senze izinto ezizona ezifanele ukuthi zakhe ibandla. Ngoba for instance ngiba ngikhuluma ngama gifts nje. Nama gifts alaphana eBhayibhelini are for the whole church, every member. Uthi Paulo se Korinte 14:12 uthi uyanika umoya ingcwele ngokuthanda kwakhe. Uyanika. Abanikwa isonto iziphiwo. Banikwa umoya ingcwele. So let's allow the Holy Spirit to give people gifts. Bazosebenza kahle. So kufuneka kufundiswe iBhayibheli ungafundiswa imikhuba yabantu. Encourage opening Bible studies in the body of Christ as this affects spiritual growth of the children of God. And that's contamination the gospel before the world. Indaba yokufundiswa ngeBhayibheli emabandleni ibalekile ngendlela. I don't know how to emphasize it. Ukuthi uthe uJesu shumayela ivangeli okhola phakatiswe ebese ke mase kholiwe bese niyamfundisa ukubhaka uma simbhabhatisile nimfundisa ukugcina konke. Iklasi liyadingeka. Ungakhulumi njengalaba abakhuluma bekhotha iBhayibheli wrong bathi ngoba naku sinomoya sadinga umuntu ozosifundisa. uNkulunkulu abengeke enze ukuba bekhona abantu abafundisayo ebandleni who are teachers of the scriptures uma bengadingekile. So ngisho ukuthi kufanele ibandla lifundiswe. Isono uqoqa abantu bagcwala inkonzo badansise zonke izinsuku.
ube umdanso bemnandi inkonzo ngoba sekudansa makufundiswa iBhayibheli bantu balalo Develop culture yokufunda iBhayibheli ngoba ngishilo nje into yasenza sasheshe sakhula ukufundiswa iBhayibheli bangukadanswa kangaka esontweni nezigubhu sasingakabikho sasishaya ngengila lento sishaya amaphimbo ethu kube mnandi futhi isibuso sibe siningi kakhulu khona lapho isibuso sasingenziwa eOrgan isibuso namhlanje siza ngeOrgan ubeze wazala mhla uOrgan singekho ayivumi ukusukuma inkonzo asithatha kubalekile ukuthi ke sazi ukuthi iBible study, Bible class, Bible teaching ifanele ibe khona ebandleni icala kwabaholayo ukuthi bangavuli ama-class okufundisa iBhayibheli siyamsana icala ngoba uzoba nabantu okucatshwa ukuthi bayakhula kanti abakhuli lapha eMnambithi la ngihlala khona babe ngenayo indawo babe bengiqashela hey ngiseyimbohlo kwakungcono ngiseyimbohlo babe ngikashela kule muntu ngikashela bazi mangikashela nabomuzi kwakhehla ngahlala khona kwakukhona ke umakoti wakhona onengane lengane lena ingakhuli okanye ingasukumi beyithengela zona wona ukudla waseyingane kusho ukuthi uma wayo ayigubi ingane ngokuthi angafaki izikali esifaneleyo zokudla ama-measurements ashiwo ikopi leli le-SMA angafaki according enzela ukuseva lengane ayivuma ukusukuma madama ayikhuli lengane amathamba awaqini kuthiwa kodwa iyadla lengane unini uyayifida nje no kwamakhola njalo ebabandleni ethu lapha awakhuli ngoba anikwa ukudla diluted as a result they don't grow spiritual ungamanga kwenze njalo bathi labantu badala hayi anithe ukudla bakudlala badlala lengane ke yayinkulu ngakuthiwa ustatanyiswa usta akafuna ukusukuma wenza zonke izinto ehleli phansi uyangizwa mthombo yini icala labazali abamniki ukudla okune-nourishment ibandla ligcwele abantu abangakwazi ukuzimela ngenyawo zabo abangakwazi ukukhuluma abangakwazi ukucabanga because abondliwa nge-nourishment efaneleyo bapheke ukudla bakithi amen banikeni ukudla banikeni abadli ngeke bagule manje bahlohla ngokudla kwasemoyeni umuntu angagula mayedla ukudla lokwesisu aphathwe flatulence kuthiwa ngesu abe lezo simeze kodwa ukudla kwasemoyeni akumgulisi umuntu okunaloko uyaphila kakhulu mali bonke abaneko sayiphela imibuzo yakho ayiphelile siyabonga alibonge igama lenkosi angivaleke nami engaze ngisale ngedwa
Ngithanda ukugcizelela lento noma ngizoyiqala namhlanje yokuthi thina esisele nomsebenzi esingawuqalanga sinoxanduva olukhulu kakhulu. Yebo. Yeah. Esisele nani? nomsebenzi esingawuqalanga. Sino responsibility enkulu kakhulu. Ngoba sasingekho makuqala. Asazi ukuthi kwathiwa ekuqaleni. Siyaxoxela. Uma usuxoxelwa indaba ayifani noma uyizwele wena. From the horse's mouth. Now, sinalo challenge ke webazalwane. Engingamkhuthaza ukuthi bazalwane bami ake sihlole ukuthi lokho esikwenzayo yilokho esakunikwayo na. Abasizele ngevangeli. Yikho yini noma sesikwenza yenza ngendledlana zethu esibona nathi ukuthi ziyahamba ngoba nathi sihlakaniphile sifundile siyazi nathi singabashumayeli. Ikhona leyo nkinga leyo. Ngiyathanda ukuthi ngiphawule lama verse bese ngizohlala phansi. Ukuthi la ngikulume Joshua no Isaac kuphela bese ngihlala phansi. Joshua and Isaac kuphela bese ngihlala phansi. Joshua chapter 1 verses 1 to 11. Bese ke kuba Genesis 22:26. I just comment. I'm saying Shumai. Joshua chapter 1 verses 1 to 11. Mafundele. Oh. Joshua 1 verse 1 to 11. Wathi emva kokufa kukaMose inceku kaJehova uJehova wakhuluma kuJoshua indodana kaNuni isikhonzi sikaMose wathi uMose inceku yami ufile ngalokho suka uwele leJordani wena nalaba bantu bonke niye ezweni engibanika lona abantwana bakwaIsrayeli zonke izindawo ayakunyathela kuzo amathe onyawo lwenu ngininikile zona njengalokho ngakhuluma kuMose kusukela ehlane nakuleli Libanoni kuze kufike emfuleni omkhulu umfula iEufrate lonke izwe lamaHeti nakuze kube selwandle olukhulu ngasentshonalanga kuya kuba ngumkhawulo wenu akuyi kuba khomuntu ongema phambi kwakho zonke izinsuku zokuphila kwakho njengaloko nganginaye uMose kanjalo ngiyakuba nawe angiyikukuyeka angiyikukushiya ina ume isibili ngokuba uyakwenza ukuba laba bantu badle izwe engalifungela oyise ukubanika lona qina kuphela ume isibindi kakhulu uqaphele ukwenza ngokomthetho wonke abuyana ngawo uMose inceku yami ungaphambuki kuwo ngakwesokunene noma ngakwesokhohlo ukuba ube nempumelelo noma phi lapho uya khona le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho kepha wozindla ngayo imini
usuku ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshwe kuyo ngokuba lapho uyawuhlahlamelisa indlela yakho uphumelele kahle. Angikuyalile na? Qina ume isibindi, ungesabi, ungabi naluvalo, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho unawe noma lapho uya khona. uJoshua wayeseyala izinduna zabantu ethi, jabulani phakathi kweqhamu, niyale abantu nithi, zilungiseleni umphako, ngokuba emva kwezinsuku ezintathu niyakuwela leli Jordane, ningene ukuba nilidle izwe uJehova uNkulunkulu wenu aninike lona ukuba nilizuze. Thank you, Bhuti. Siyabonga. Ngithanda ngizokhomenta nyala mazwi. Wahlanganise namazwi akuGenesis aqondene noIsaac. Ukho lento ngifuna ukuyiphawula la lokuthi uNkulunkulu mayethatha inceku yakhe. He did not leave the church in a vacuum. Akalishiyanga leaderless. Kungekho umuntu ozohlala eqhubeka. Ungaba yishwa kakhulu ukuthi umsebenzi oqala uNkulunkulu ukuthi esethatha loyo awuqale ngaye ebese kuvele kuba bamnyama nje ucibiba kube sengathi lo msebenzi awuvelanga uNkulunkulu. Ayizange yenzeke lo nto izizukulwane ngezizukulwane. Nalapha sifunda lokho ke la kuJoshua emva uMoses esethuthile. Babengeke bangene eKhanani ukuba uJoshua wayengekho. Into eyenza ukuthi ke isifiso sikaNkulunkulu sokuthi bawungena eKhanani sifezeke ukuthi uNkulunkulu wavusa. Amen. Amen. Where's John? Wavusa. uJoshua. Amen. And wakhuluma naye. Amen. Amen. Wakhulu uJoshua akamayanga thatha umsebenzi nje. No nazanga vela ngene emsebenzini nje. Kwakhulunywa naye, nizwile ukukhulunywa naye la. Ukuthi makenze njani ukuthi uNkulunkulu inceke yaMoses sefile sokuma ke thatha umfana. uNkulunkulu wethu nguye nini? Izolo. Nanini? Namhlanje. Nanini? Akashintshi. Ufuna siyiqaphele lento. Uma kuzolunga kufuneka ukuthi uNkulunkulu akhulume nabathile lapha. Abazothatha leli bantu balingenise eKhanani. We will never enter into our Canaan. Ngoba nawe sifuna ukuya khona. Angilinganise nje le ndawo yethu eCape 2 yiculo nje abekho abaloko. Funa bavuse obani? Bangangeni emsebenzini, Ngiyalandela. uNkulunkulu athi nina bathatheni ke manje. Nibase. Hayi abantu abangena emsebenzini wenkonzo yakubo. Abantu abafake uNkulunkulu uthi uNkulunkulu after the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke to Joshua, the son of Nun. Kukhuluma ba? No philayo. Ukuthi aqhubeke. uNkulunkulu njalo yozalo. Into engisuphayileyo
yokuthi ukhona umsebenzi esiwufica ukhona la sonke noma sikuyiphi movement alright noma sikuyiphi movement ngaphandle kwale yakithi ya back to God ukhona amanye ama movements akhona la abafike abantu bezosebenza khona sekuqale kumsebenzi kodwa just because ababangakhono Joshua okukhulunywe nabo abane message evela kumnini bandla lona emsebenzisile enjani engasekho kodwa ekhona umnini bandla athi alright sengithathile lo ngena ke la wena ngena la manje ngena uthatha take over amen ngiyabona le ndlela yethu le ade ngikhuluma ngento ngixoxa ngento ngidiscuss ngento le ndaba ngithi kubonakala lapha mase uhambe umholi umzali nomqambi ukuthi akazizalanga xa sekufuneka kuyiwe phambili ade ngixoxa ngento siyixoxa nje lapha noNkomondo lapha ekhaya sizixoxa ngoba bakhona abantu bona abazalwa kule nkonzo naleya kodwa abantu abazelwe kahle baba ngabokhondolo basikasi abohlobo basikasi abane DNA yalo mzali wabo basikasi as a result instead of going up it flops hayi ngoba uNkulunkulu eseshintshile ngikhulume kwabanye kanjalo ngathi enye into esishayayo ile ukuthi asinawo ama vision bearers right sinabantu abazikonzo kodwa vision bangayabi nayo yale nkonzo baqhoshelana ukuthi siyayazi le nkonzo niyafika nina niyazi le nkonzo yebo siyazi le nkonzo kuhle kulungile kodwa indaba enkulu ukuthi i-vision yona nayibamba na nayithona uyazi abantu abaningi yowelandela abantu labo baba laba abashumayela ivangeli abaqala umsebenzi bethunywe uNkulunkulu bengayithumanga uthola ukuthi bathanda lo baba lo bamthanda sterek they love him bazi benza izinto azenzayo yonke into ayenzayo bayenza bamlingise kuyo yonke into ayenzayo mabethandaza bazibathandaza njengaye kodwa le ayilethile ivision ofuna bayibambe okuzothi noma engasekho lento ayilethe kubona ingaflopi abayithola siyazwana inkingi lapho nje kuzo zonke inkonzo ezikhona and the enemy is so happy about that ukuthi amadodana namadodakazi alaba abantu abathunywe uNkulunkulu abafinyeleli ekuboneni ekutholeni vision. Ngiyawathanda lamazwi akhulunywa uPaulos
ekhuluma noTimothée wathi izinto osizweki zona lezo hayi ezinye uzithathe uzidlulisele kubantu abathembekileyo. Number 2, abazoba namandla, ability yokuzidlulisela kwabanye. Isitakile lapha inkonzo yonke inkonzo. The whole church is stuck there. Abatholakala abantu with the ability. Abezwi izi hayi abantu baqala ezabo izinto. Ngithathe ngixoxa lapha ngedwa lapha ngidiscuss. Ngithi ubabona asixoxa kwabili lapha ngithi uyabona ukuthi ubabona in the first conference after the departure of the founder. Conference yokuqala ubabona khona laba abayazi into abayenza. They did not catch it. They did not hear the man of God. I-revelation abayitholanga. Khona okunye abakutholile kodwa yona ngqikithi abayitholanga. Kulo ngento ngiyaziyo. Conference lapha. Yakithi. Ungangibuza into eningi. Now conference yakithi confusion yayilapha. In our first conference, i-confusion eyayilapho. Wabona abantu lo muntu uhambile abamzwanga. Abembulelwanga into embulelwe yona. Babona okunye bona. Awekho ama-vision bearers. You're going to fall into the same trap. Unless show Paulus, you develop that type of people. You develop that type of people. Males and females alike. That type of people. Abazothi mabafundisa bangawufundisa okwabo. Yo. Abafunde college. Yeah. Yo. Abafunde eseminar. Abafundiswa ngoprofessor. Izinto oyizwe mina ihlo. Izinto engithulele kuwe. Zithathe njengoba Yeah. Akubona phuphu lo. Yeah. Akubona umdomo lo. That is being a disciple. Yeah. That is being uma ufundisiwe kini ukuthakatha uyathakatha. Yeah. Uma nithakatha ngemfene nawe uyoba neyakho imfene. Ngoba kini ukugitshwela imfene. Hallelujah. Bazana bami siya challenge la. Kufuneka njalo after a certain era siqale phansi. Into ebisiqalile. Yeah. Ngiyakuzwa lo? Yeah. Sezinyani? Siqale phansi. Ngoba sibhizinesi siyazama nje. Yeah, yeah. Sizama ukuthi senze into ehambayo. Ayivumi iyashishiliza kwathi salukwazi. Iyashishiliza inqola. Yini? Bebengaka abantu bebehamba nompostoli.
bebengaka abantu abanye baze bageze ngamanzi akho ageza ngawe ebhavini. Awuzazi leyo ndawo lezo. Ubona abanye babethutha elitaphuma nje ePavlov. Bathi kuthi bawuklina lapho kanti basebazogeza. Lathi ukupava khona umpostoli. Awusithole kanjalo utho. Ngamanzi abe ngiyange na angishaya ngoIsaac indlule ngihlala phansi. Njengoba ngikhoda uIsaac lapha lesahluko sika 26 Isaac started to dig wells. Isaac was born by a well digger. Oh yeah. There's one. It was only after he started to dig wells as that's the picture of a Philistine that the Lord appeared. Says auntie. Chapter 26 verse 18 he began to dig wells. 24 verse 24 the Lord appeared to Isaac for the first time after the departure of his father. Inkosi ufuna ukusivelela kodwa manje thina asikaqali kwenzela ufuna sikwenze. Let's start digging wells. Asinganeni sokusontisana nje lo. Let us start digging wells. Sizalwa indoda ebemba imithombo. Unete wakhathala kwancipha ukumbiwa kwemithombo. Uhambe imithombo ingasembiwa kangako. Kwawesi mayisehambile. No more digging of wells. Baphi abezwa kahle. Baphi ababona. Baphi abazaleka kahle. Abahamba nje lapha bayazi ukuthi thina singabantu bombo. Angaphoxeka aminingi imbone khona la. Uningi ukuthiwa imbono la emabandleni ethu. Umbono esinawo is bringing Africa back to God. Nile akusinto esonto elithine leyo. Bringing Africa back to God. Ubona njengamanje nje sehlulwa amadolobha lesikuwo. Asizwakali basikhona. Amadolobha lana sikuwona. Sesinyamalele manje sikhona. Kodwa sinemhlangano eminingi. Amen. Sinemihlangano eminingi. Umhlangano ujojwa ngomunye umhlangano. Iphekwa ngumhluzi wenye. Kodwa abantu abasuyizwa ukuthi senzani. It's because sistike endaweni wrong. We are well diggers. Basibambalo kakhulu manje abantu abanale umbono lo. Ngithi ke mangihlala phansi sengikhuluma nawe wena njengoba nawe usuqala ibandla.
uma ilento uNkulunkulu akuthuma uyenze izoba sustainable, you need to develop ama-visionaries alento uNkulunkulu akuthume yona. Says what? What's it? Ama-visionaries alento embulwe wena. Abantu aba very, very clear about it. Uzokwenzani lapha? Ayingoqozana yebandla, ayingoqozana. No. Visionaries. Abazothi we can't impact this generation and the coming generation without visionaries. Amen. We need visionaries. Abantu abane vision abayinikezwe bagijima nayo, bangagijimi negama lesonto, bangagijimi negama lomfundisi, bangagijimi negama le-society noma i-organization, kodwa bagijime ne-vision evela kuNkulunkulu. Make sure ukuthi masisuka la siyabona ukuthi siyaphi. Ngeke singene eKhanani ngaphandle kokuthi sinabantu abafana noJoshua who are commissioned. Every generation needs commissioned people. Sanibona. Njoba bebe commissioned, njoba bangaphambili, nale generation needs people who are going to be commissioned by God to go forward. Noma bengasezuwashaya amanzi bezowathinta ngenyawo manje abapriest, kodwa they must be commissioned. Inkosi manibusise, inenzele kahle. Nisazohamba emakhaya kulesi sikhathi senisithathe lapha nizokwenza lo mcimbi. uNkulunkulu anenzele kahle, anivelele ngendlela especial ukuthi ukwenza kwenu kube neziqhamo ezinhle nezifiso zenhliziyo zenu zifezeke ngazinye kodwa Nkosi, give us visionaries. Amen. Ngiyabona kuyahlupha abafundisi babesekhona ukuthi uNkulunkulu kube ngathi uyasishiya uyokhuluma namakhamente ethu. Nizoqhubeka yabona amakhamente akho nje lapha ehanjelwe uNkulunkulu ngendlela extraordinary, wena uyihlalele ubhala uform divide ngo7 uzowa ubabhiklize ubadiklize uNkulunkulu ezosiza wena ukuthi arise ngoba the light has come. Abathi uNkulunkulu esebenzisa amakhamente ethu besise siku right platform nathi bafundisi. Amen. After all kanti sizokwenzana ngoba umthetho wethu singo coach, Yeah. Singo coach, sifuna badlale ngendlela okuyiyona ephumelelayo ezokwenza ukuthi uJesu akazimuliswe. Our glory, our blessing is in that. Ukuthi uNkulunkulu asebenzise labo mama, labo bhuti, labo sisi nalabafana namantombazane ngendlela ezothi mase basebenzisile sithi sithi gilikithi phansi sithi praise the Lord. Sisebenze ebesinamandla okusebenza. Nkosi mayibusise. Amen. Ibusise ukufunda kwezidawo zibe phakathi. Amen.